Sibusiso, bengifuna ukuthi si-understand mina nawe ukuthi lento iyaqala iyagcina namhlanje. Mina into ebengiyifuna nje ukuthi ungitholise umntwana, ukuthi ngiseve umshado wami, sengikubhadela nje. Mama Dlamini, mina ngivuyela nje uba insana zami zawulala zidile. Kwaye-ke zawuphendela esikolweni. Ndiyabulela. Thanks. I'm happy ukuthi uya-understand. Manje-ke singayizama futhi lento. Kwakhona. Sithandwa. Namhlanje ngipheke lokho okuthanda kakhulu. Hayi ngiyabonga sithandwa sami. Ukhipha unyawo ngempela namhlanje. Baba, bengisacela sithandaze. Hayi kulungile. Modimo ntate ka lebitso le matla la morena rena Jesu Kriste. Papa re tla go wena re kokobeditše. Papa re leboga le dijo tše le tšatšing la lekgono le matsogo a di preparilego. Modimo lokileng, you know our situation in this house. O tseba seemo sa rena Jehova. Ene re tlo dula re tshepile wena Jehova ka dilo ka moka. You said in Isaiah 41 verse 10, do not fear, for I am your God. Do not be dismayed, for I am your God. You said, Lord, you will strengthen us. You will help us. You said, Lord, you will uphold us with your righteous right hand. Modimo lokile re ka se tlogela go go tshepa. Gobane wena o re tshepišitšego wa tshepagala. Amen. Baba, ukudla kwakho kuzophola. Uzawuzibusisa uNkulunkulu ngomntwana. Akhathazeke.
Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Eish. Simatasa mama. Ngiyabonga. Unjani sisi wami? Ngiyaphila njani doctor? Ngiyaphila mama. Ngakusiza ngani namhlanje? Eish, doctor nginenkinga. Dala sishadile mina nobaba. Kodwa ke kunzima ukuthola abantwana. Sekudala sesihamba. Eish. Sesihambe yonke indawo. Hayi ngezwe ma ucabanga inkinga ngabe kuyini? Angisho doctor. Angisho. Dala sesihamba. Hayi so bona kwakho efamilini yakho ukhona mhlambe umuntu obhekane nale nkinga obhekane naye? Kuyina lapha angazi. Ngoba ifamily asekhaya sibaningi kuba baningi khona. Kodwa sesikhathathi kakhulu. So angazi. Yazi angazi but mfisa ngathi ngabe uze no konje uthe umambane? Mrs Dlamini. Okay Mrs Dlamini. Ngifisa ngathi ngabe uze nomyeni wakho. Uyabona sizokwazi ukuchecka ukutesta ukuthi inkinga ekuphi because there's this thing esibiza nge-idiopathic fatality ne. That's when we test both of you and see ukuthi inkinga kungaba yini ngoba ungathola ukuthi wena naye anikhoni ukwenza abantwana. Uyabona ngesimanga segazi lenu but chances of you being ukuthi ube pregnant ngaphandle chances akhona and naye angakhona ukuthi ayoyenza abantwana ngaphandle yabona. So bekuyoba lula kakhulu if mhlambe noyithuni lana so that we'll go through ama test si check ukuthi inkinga kahle ingabe ikuphi. Uyabona mama? Ngiyakuzwa doctor. Kodwa ke sekunzima kakhulu ukukhuluma ngayo lento. Banjalo mangathi ngiyayikhuluma sicina sesilo. Kodwa ke ngizozama ukuza naye. Okay mama ungakhathazeki. No, I'll do ama test. But ukhumbule ukuthi ama test wethu athatha 2 to 3 weeks ukuthi aphume ne. Yes, but please next time mawuza ne ngicela uze nobaba ne so that sizokwazi ukubona ukuthi kahle inkinga ekuphi ne. Okay, yeah, please when you come back next time uze nobaba sizokhona ukuthi si-check ukuthi kahle inkinga phakathi kwenu yini. And to be much more easier for us. Hey old man. Hey Alisa. Ke lunch hour a re tsamere go ja. Uyazi wena isikhathi lunch asigiji na kancane hlezi usicuphile kodwa ke nje sokufika late hayi number 1 phela kune record yakho lapha eofisini lokufika nje late. Awwa Dlamini. Hayi ke Wait mos mpanka se ikolote motho a modimo tshwantse o dule o ja. Uyazi ngaphandle nje ukuthi esisa sikolodwa wena uthanda ukudla khona la ngikubona khona hawu ncafu ngaphezulu kwako lokho uyivila hayi uyivila ntombazana. Dlamini man o se a ke rate a o ntsore ke le vila ha ke rate ke a tlhabega and o tshantse go gopola nna ke batla gona wife number 2 wa bona ha se ke tsenye ring so ke batla gona wife number 2 wa gago mara ke batla o chate mosadi o lazy wa bona. Hey wepalisa angifune isithembu la uyazi ukuthi mina nginomfazi kanti ke noma ngacabanga nje ukuthi ngithatha umfazi wesibili hayi wena nje intombazana angeke ngidlalele kubo uyazi ukuthi nomsebenzi wami ngomqashi wakho. Hawo Dlamini na uyayazi ukuthi umfazi wakho akakwazi ukuzala and stuff. Sure.
Sorry Dlamini yazi. Bengafuna ukuzwisa kabuhlungu. Ane? Hayi, Asikisa msuku. kulungile ntombazana. Ngiyayiqonda yonke lento. Come in, Sibusiso. Mem. Ndinengxaki mem. Ngoba andiyazi naba ndiqale phi ndiyoqhina phi. Khuluma Sibusiso. Mem, ndixabane nento. Iingxaki zam zindihlela apha emagxalabeni. Andinamphambili mem. Ngoku bendicinga uba mhlawumbi umem kulapha eyami engathi ukunyusa kancinci kule. Wow, Sibusiso. Sonke umuntu uyazi ukuthi ikhampani isebenze kahle. We're not making any profit. Or maybe senifuna ukuthi ngi-retrench. No. Mem, it's just that nje kuxakeka komuntu uyabola we. Ngoku bendicinga ndithi mhlawumbe xa ndingathethisana nawe unganivela mhlawumbe uthi undinyusela kancinci. Sibusiso, akekho umuntu ozothola increase la. I-company is not making any profit. Batshela nabangani bakho. Sezwana? Manje ungaphuma ke. Buye ndixolise kwakhona mem. For uba ndikushiye uqumbile ngene ndikuchukumeze. Sengiqumbisile. Ndiyaxolisa. Sibusiso. Mem. Sibusiso. Unabo abantwana? Ewe mem. Ndinenkwenkwe nentombazana. So, nginesicelo. Cela ngenzele ifavor. Ifavor. Naba yintoni for wena mem? Ndingayenza. Are you sure? Yeah, sure. Okay. Asihlangane CNC Hotel tonight 8 o'clock sharp. CNC Hotel. Yeah. Okay. All right. Sithina sami? Khanye.
Yebo. Kwenze njani namhlanje? Awubuyi yini? Yo, sithando sami ngikhohle ukukufonela. Yazi kubhizi kanjani la emsebenzini? Kune-order ekumele iphume. I-order? Kodwa bokumele ungazise. Ungaze ngikhathazeke kangaka. Ngiyaxolisa sithando sami ngikhohliwe. Uchayisa ngobani isikhathi engizokulanda? Hayi ungasihluphi ngizoza manje sengiyashayisa. Okay. Okay. Bye. Bye. Manje ke Sibusiso. Bengifuna uunderstand ukuthi lento iyagcina namhlanje. Mina into ebengifuna nje ukuthi ungitholise umntwana. Ukuthi ngisave umshado wami. Enese ngikubhadela ngisho. Mama Dlamini. Mina nivuyela nje uba insana zami zawulala sikile. Kwayeke zawuphindela esikolweni. Ndiyabulela. Thanks. I'm happy ukuthi you understand. Manje ke singazama futhi lento. Kwakhona. Mr. Dlamini? Mali? Ke thotse call for Mr. Dlala ne? Oh. O botsa ka koloi ya gagwe gore a isiame. A ka tla o ilata na. Oh, aya, imoto seyilungile. Ungamtshela nje ukuthi sokusele nje ngenze test drive asenqedile sekangeza azoyilanda. Alright. Dlamini? O sharp? Yeah, I'm fine. Why? Tswa ka Johnny Dlamini o sharp. Ya bona ora today gone. Asi wena. Yazi empeleni Palisa. Angikho right. Khuluma number. Uyazi angilali ubusuku nemini. Le ndaba yokuthi kuze kufike leminyaka ngingenangane hayi iyangidla. Angithonje ukuphumula. Like, look at me, Palisa. Ungibheke. I'm not getting any younger. Iminyaka iyahamba, ngiyakhula. Ubani oyonginakekela? Lapho ngasakhona ukuzenzela izinto ngokwami. Kanti nalo le business yami, lo sala libhekwa ubani? Hayi na, we speaking honestly, nna ke nagana gore wa stressisa unnecessarily, wa frustrate man, wa frustrate. You understand? Solution, wa itsurekeng. Ke teng man. I mean, look at me, young, fresh. Ishota kang happy. Hayi, no Palisa. Uyazi ukuthi nginomfazi. Ngiganiwe. Enokuthi ke ngizochithela umfazi wami. Hayi, angeke yenzeke leyo nto. Hayi, Dlamini, hasi cheating. Ke solution. Ha ke re o no bua wena gore hey, mbeke, I'm not getting any younger. Solution e teng, ke nna o. I'm going to help you gore o kgone go dira o save lenyalo la gago. Simple. Lalela lana ke. Uma ngabe siyayenza lento. Wazi ukuthi akunamjolo, akunathando phakathi kwethu sobabili. Wena nje okwakho ukuthi ungitholele umntwana. Phela nje. Sizwana?
Myeni wami. Yazi lephunga lingidonsa nje ngisangena ngesango. Ngiyasho nje ukuthi hayi namhlanje phekwe leyibili boce ithandwa yimina. Ngiyabonga sona sami. Yazi namhlanje nje ngivuke ngathi yazi namhlanje ngifuna ukuphekela indoda yami. Kodwa ke sacela uhlale phansi. Kunendaba ezimnandi. Oh, okay. Ngazi ithini ke lezo? Ayike. Indaba ziphi ke lezo ngiphuthume? Cela ugesi myeni wami. Gesa. Kodwa ngifaka kwenye inkinga manje. Uyazi ukuthi angimuhle nje kahle nje endabeni yokuqagela. Just try my love. Hayi khanyi, vele ungitshela sithandwa sami. Kwenzakalani? Khulele. Engathi awujabulanga. Awubuye uthi uyadlala. Kanjani sithandwa sami? Angeke ngidlale nje so. Nini singifuna umntwana nangiseka khona. Ngempela? Hey, ngempela. Hayibo, oDlamini. Osidlula dlele seka nobamba. Esathi sibashasa besibadlukuza. Hawu, nina bekunene. Yazi sithandwa sami. Ngijabulile. Uyindlovukazi. Usana. Kuzokusha. Hawu madoda. Hey. Hayi. Nkulunkulu wababa bethu. Sandla esembethe izulu nomhlaba. Siguqile phambi kobuso bakho ngokukhulu kuyithoba. Sizobonga Nkosi yamakhosi ukuba ekugcineni Inkosi uyizwile imithandazo yethu. Wayamkela Nkosi yamakhosi njengoba namhlanje ke sibonga inhlanhla nezibusise zehlele ngaphakathi kwaleli khaya. Ngendodana Nkosi yamakhosi osibusisa ngayo baba siyabonga. Siyacela ke miluso lithemba. Sipheke ukuqonda, siphe ukuhlakanipha, siphe ukubumbana ngaleli ngaphakathi kwaleli khaya. Konke sicela ngegama leNkosi uJesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Heyu. Uyazi nkosikazi. Namhlanje angeke nje ngize ngibuthi iqotho ubuthongo. Ngendlela nje ngijabule ngayo. Hayi. Hawu phela aywangaze ngijabule kanje emhlabeni. Ngizothola indodana. Hello, uDlamini okhulumayo. Leka ntate Dlamini. Ngiyaphila, ngezwe kuwe. Hayi lena ke teng. Dlamini a o plekeng e siame gore re tla bua. Yini? Bengeke ilinde lento kuze kuse? No, unfortunately. Ke tswa doctoring momoshong and pregnancy test yaka e testile positive. Ini? Dlamini, ke re ke pregnant. Ha ke re ke seo no se batla seo.
Sengiyahamba nkosikazi. Dlamini. Nasi isikhathini sakho. Ngiyabonga nkosikazi. Yewena Palisa. Palisa. Ngikutshele kahle kamhlophe ukuthi nginomfazi mina. Wazi kahle ukuthi ngishadile. Yini lento okufanele yona ebusuku? Ngitshela ukuthi ukhulelwe. Skabantlela ka dilo tsewa. Nale wena we both agreed hore tlo go etsa ntwe. So no yena ke pregnant. So o decide ela go nglatlhela yalo. Ha? Angikujikeli Palisa. Umfazi wami ukhulelwe. Ngithi umfazi wami ukhulelwe Palisa. Ukhani ukhulelwe ingane yami. Hi old man, ha. Now sikatla mo go naka di prank. Ke a kopa. Lalela la ntombazana. Anginaso nesisodwa isikhathi sokusinisa amahleza la. Uyangizwa? Lento engikutshela yona iqiniso. Ukhanyi ukhulelwe. Kodwa ke lenkinga yakho lena singayilungisa kalula. Ngizokuthumela imali ku account yakho. Wenze sure ukuthi asikhipha lesisu. Yes. Ware ke diringi. So all this time unu dirisa. Unungiuza kahle kahle. Palisa. Bengingakuyuzi. Bengihlangahlangene. Ngidepressed, ngifrustrated. Ikhanda lami lingathathi kahle Palisa ngihlangahlangene. Bengiconfused. Ungifostile ukuthi ngenze lento. Come in. Ufunani ke wena? Ufuna la? Ufuna? Mama Dlamini. Ngikhuluma ufunani? Kunento kumele sincokole mina nawe ngokukhawuleza ukudibana nonqaba. Mina nawe. Ewe. Ukhuluma ngani? Mama Dlamini, izinyanya zami zingiqumbele. Ngesenzo sami esibi endisenzileyo kanye nawe. Sibusiso, we had a deal. I paid you. Usafunani? Ufuna imali? Mama Dlamini, lento is not about money. Lento about ubomi bomntanami. Ojolas baqumbile. Bathi akekho umntana wakoqobulashi ozohlala emzini, ikhaya likhona. Ligazi labo. Sibusiso. Lalela lana wena Silemandini. Nalabo nyanya bakho abangabhadlanga. Anamntwana nami wena. Angikwazi. So phumphela endlini yami. Phuma. Baby. Ngabe yonke into ihamba kahle? Khanye iqhubeka kanjani? Ubani lo mfana lo? Uzomxelela umnyeni wakho okanye ndimxelele ngokwami. Sithando sami. Ngiyaxolisa. Lo mntwana lo ngimthele. Akusumntwanakho. Khanye uthini kimi wena? Uzukuthi sonke lesikhathi boloku lala lelo vukuthana lomfana. Waze walimithela. Hayi. Ningijwayela kabi nina. Baba Dlamini. Yini Khanye? Ungenwe yini? Kwenzakalani ngawe? Uzuyelana nalomfana omncane kangaka? Uqawe yini? Ngenzela thina sithando sami.
Baba Dlamini, into endiyifunayo apha njengonyana nami ndiphume ndizihambele. Unyanakho. Gogo. Mr. Dlamini, ke tlo go bula case ya rape. Ha o sa stop go threatena go ke go dira abortion for ngwana o ke itshweleng ka yena. And you know exactly what wena le mosadi wa gago o naturally le gone go dira bana, huh? And the very same person you should be thanking me nna gore ke go tshwaretse ngwana and o tlo go tla mo leating anytime soon.